Ingqungquthela yeANC bekumele iqale ngehora lesishiyagalombili ekuseni, kepha ke akwenzekanga lokho ngenxa yezigqebhezana ezigunyaza izithunywa ukuba zithamele ingqungquthela. Ayiqali ke ukwenzeka lento ezingqungqutheleni zeANC. Samkele. Yes, ingqungquthela yeANC sabambezelekile ngokuthi abaholi beqembu babambezelekile ngokubhalisa amalungu athunywe ngamagatsha ukuthi eze kule ngqungquthela. Ngizokhuluma nomnumzana uZizikodwa oyilunga lesigungu esiphezulu seqembu. Nomnumzana kodwa yini abambezelele ngqungquthela ukuthi ingaqali kuze kube imanje? Mfethu akuqali ukuthi sibe nenkinga esibhekene nazo kodwa sizoqala immediately after lunch. Okokuqala nje ukuthi just the number of people that must be registered about 5,000. We were here 5 years ago on this very same grounds. We did not start on time because you remember we don't capture people in numbers when they come from provinces. We do capture them. But inkinga ukuthi uma befika lana abanye sebeshintshile ama-tags namagama and so on. For the credibility of the conference, we don't want just to accept ukuthi abantu baphuma kwegatsha elithile sebetshintshile uchairperson or delegate. So we are very thorough in terms of our processes. So sicabanga ukuthi umsebenzi omningi usowenziwe, that's why sicabanga ukuthi after lunch izaqala iconference. Lento yokushintsha kwezithunywa eqhamuka emagatsheni ijwayele ukudala inkinga kakhulukazi mase kufika kwama credentials. Kungabe lokho kungadala inkinga ukuthi kuthatha isikhathi eside ukuthi ni adopt ama credentials? Asiboni kanjalo Samkelo, sicabanga ukuthi uma sidelaya at least plenary so that si attend lokho, ngoba uma singa attend lokho ukuthi kunabantu abashintshiwe kumagatsha ingavela ilethwe kwi-plenary. Ulibonile izolo ebusuku wayengumongameli weqembu uJacob Zuma wayengumongameli wezwe ufuna ukushisisa privately umongameli weqembu manje uCyril Ramaphosa nomongameli wezwe. Njengabaholi beqembu nibuka kanjani izenzo zolwayengumongameli weqembu leni? Ayinayo umthelela kule conference. Le nkonfa izovulwa nguPresident Ramaphosa njengoba sesishilo ngokohlelo sobonile program. Kuyishwa nje ukuthi abo former president, people whom we respect so much because they are almost a heritage in the organization. Babonakala ingathi abasizani nenhlangano ukuthi izise umanyano in the organization. Uyazi ukuthi uPresident Zuma, the organization supported him, rallied behind him for the longest time. Sicabanga ukuthi ke abaholi abasekhona President Thabo Mbeki, President Jacob Zuma abasisize inhlangano uma ibhekene nenkinga ebhekene nazo ukuthi bayisize inhlangano ibe united. iWest on the eve of a conference sizwe ukuthi kunezinto ezibhekene kanje ibonakalisa enye into in public ingathi sibambene ngobhongwana noma zikhona nenkinga. Sicabanga ukuthi abaholi bakhulumele eceleni ngoba you must always give the incumbent as a former an opportunity to lead. No President Ramaphosa kuzofika isikhathi lapho khona nginguye umongameli weANC. Si expect the same from him ukuthi naye anikeze the incumbent president an opportunity to lead. Esikuncengayo kumsholozi Nxamalala ukuthi akanikeze uPresident Ramaphosa isikhathi ukuthi naye manje ungupresident ukuthi ahole njengomholi. Ubudlelwane phakathi kwalabaholi bobabili sekufike kanqingentshe yini ukuthi abasekho nje inhlobo ubudlelwane phakathi kwabo? Asiboni kanjalo. Sicabanga ukuthi zikhona nje izinto efuneka opresident bobabili bayophuzitiye. Sicabanga ukuthi le conference izobasiza umongameli bazosithola isikhathi nalabo kwi-conference ukuthi bayophuzitiye. Ubani ozovala le nkonfa? Izavala nguPresident Ramaphosa. Uyabuya uRamaphosa? Ubuyile. Ubani ozobona obhala? Well, conference izodecide. Ngiyazi uzwana nombalula futhi umdumiseni umthatha njengomfana wakho. Ubani ozobona obhala? Bobabili ngibahlonipha kakhulu. Babe isifiso sami ingase nje bobabili basebenzisane. Kodwa ke i-conference ezosho ukuthi bangasebenzisana kanjani bobabili. Ingxoxo ihamba kanjani ukuthi nihlangane kube khona ubumbano phakathi kwabo oyedwa amele eceleni? Ama-provinces izifundazwe ze-ANC ziyahlangana ngoba bobabili bane-capacity enkulu esiyidingayo. Bahlakaniphe kakhulu ngovutha bobabili. Sicabanga ukuthi asifuna uluza none of the two. Sicabanga ukuthi bobabili bangayisiza inhlangano at this moment iye phambili. Siyabonga kakhulu umnumzana uZizikodwa oyilunga lesigungu esiphezulu seANC ethi ingqungquthela izohamba kahle. Icala leli elifuna ukuvula wayengumongameli weqembu uJacob Zuma against umongameli weqembu manje uCyril Ramaphosa babona ukuthi lokho angeke kube nomthelela enhlobo kule ngqungquthela. Asibonge kakhulu Samkele ngesikhathi sakho. Usamkele Maseko besikhuluma naye mayelana nezithinta ingqungquthela yeANC yamashumi 55 eqalayo eNasrec eGoli namhlanje.